Leyikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakade amen. Liyabagqilaza lelizwi elikhulu elikhuluma emoyeni, izwi likaJehova, izwi likaShembe, elithi uma like lakhuluma nawe impilo yakho yonke ishintshe, nabo bonke ubumnandi bakho basemhlabeni kuphela. Elikutshela lento elikutshela yona kuphela. Uma ungalilaleli bhasobha ngoba uzofelwa ngisho nanazo izingane zakho lezi ozikhonze kakhulu. Maqede kuphele ngeswayi liqhubeke liphinde likuthumele lapho elikuthuma khona. Alidlali liyanquma, ingakho phela naye uJohannes Zandile Kabinde esephenduke lona uhlanya wazozifaka kwenkulu ingozi yawo umbuso wamaNgisi ukuba ahambe azomemezela kuleli dolobha lakhona lapha eMaritzburg. Waphinde wazifaka engozini yabo phela abazalwane bamaLuthela bebandla lakhe ukuthi kungani manje engasashumayeli lezi izindaba kade azishumayela zokufa nokuvuka kwakhe uJesu, nokuthi nabo abantu abahlale belindele ukufa phela ukuthi lapho mase befile kuyobe sekukhala icilongo sebethola ukuvuka. Lelo vangeli phela uNkabinde wayekade linikezwe yibo abefundisi babelungu. Ivangeli lalishibhile lokuthi njengoba ulapha emhlabeni uhlalele ukuthi uhlupheke, emva kokuhlupheka kwakho uzofa, emva kokufa kwakho kuyobe sekukhala icilongo lapho uyobe usuvuka khona. Noma ngabe ugqoka amanikiniki usekhona lapha emhlabeni, kodwa ikhona ingubo yakho emhlophe qwa ozoyimbatha khona laphayana ezulwini. Usekushintshile konke lokho, uNkabinde akasakushumayeli, nalo isonto lakhe lamaLuthela uselishiye phansi. Zilokhu zanda phela izicubu lapha edolobheni laseMaritzburg zilalele le nsumansumane yakhe akhuluma ngayo. Phela ngalesi sikhathi uNkabinde eshumayela kule ndawo yaseMaritzburg phela amaNgisi lawa ayesewashisile onke amaqoqwane, esekhuthaza ukuthi abantu bahlale kuzo izindlu zesilungu. Uma usahlala ezindlini zaso isintu wawubonakala njengomuntu ongaphucuzekile osalele emuva. Aphinde ashumayele ngayo imvunulo yesintu lapho abantu abasebengenwe khona uthando lokugqoka phela amasudu abo abelungu. Wabonakala njengomuntu omubi uNkabinde obuyisela emuva abantu. Waba yisitha esikhulu sawo amakholwa, kodwa abantu abamnyama babesanamathele kakhulu emasikweni babemuzwa nabo kancane. Kodwa amaNgisi uma engamthola lapha angamtidinya kanzima ngoba akasashumayeli phela ivangeli lawo amaNgisi alilethile kuleli lizwe. Kodwa uNkabinde akaze yaphela amandla, waqhubeka washumayela khona lapha eMaritzburg etshela abantu ukuthi niyezwa ama-Afrika ukuthi uNkulunkulu ungitshelile ukuthi kunomuntu ozayo ovela ezulwini ongafani nabanye abantu. Wathi uNkabinde mina nginjengoJohane uMbhapatisi ukuba ngibikezele ngakho ukuza kwalo muntu. Ngisho nami imbala ngifanele ngisho ukuxhawula isandla sakhe. Lo muntu uyoba yilanga, uyofika akhanyise umhlaba wonke. Uyokhanya ehlathini esibhakabhakeni, ngaphansi komhlaba, ngaphansi kwamanzi, ngisho nasezinhliziyweni zenu imbala. Wonke umuntu uyokubona lokhu kukhanya, naye umuntu omnyama uyokubona lokhu kukhanya ngalelo langa. Nalo mbuso okhona namuhla uyophela. Iwona-ke lamazwi afakela uNkabinde amazinyo abushelelezi ngoba elinye idubu esandleni elalilalele lagxuma laya phezulu uma lizwa ukuthi umbuso wamaNgisi uyophela. Lathi idubu esandlwana ngazile lase liphuthuma kwabakhulu liyobika phela kubelungu ukuthi iphekula leli. Lawahambisa onke lamazwi njengoba enjalo kubo ababusi. Bathi bangawezwa lamazwi ayiqhamuka kuleli dubu esandlwana bathukuthela bafa. Abesephuthuma ngokukhulu ukushesha amaphoyisa amaNgisi kanye nawo amaphoyisa aseNatali ukuyozingela lo muntu odunga izwe ngalezi inkulumo zakhe. Nebala amthola kalula kakhulu lo muntu esabhizi esashumayela khona lapha edolobheni.
amthatha ngaso isidlozana amtitinya kanzima amthatha ayomfaka khona ejele. Phela ngaleso sikhathi inkantolo nalo ijele kwakuyindawo eyodwa kwakungahlukene. Wawugwetshwa ngapha ubuyele ejele, ubuye ulandwe uma kusekhona amanye amacala uzoquliswa wona uphinde ubuyele khona futhi ejele endaweni eyodwa. Bamphenya uNkabinde ukuthi ngabe iqiniso yini lento ayikhulumayo, kodwa uNkabinde akaze aphike kodwa waqhubeka nayo indaba yakhe yokuthi umbuso wamaNgisi uzophela. Babe sebembuza ukuthi lokhu kukhanya ukhuluma ngakho laphana emphakathini uyovela kuphi, ngoba phela ukukhanya sinakho lapha kuleli zwe okwavela khona eNgilandi. Sinilethele inkolo ezimishini kuleli zwe, sanakhela izikole, izibhedlela zikhona, amasonto akhona, nabefundisi bakhona. Babuza nabodwa belungu ukuthi kuphi lokhu kukhanya ikhuluma ngako le ndoda, kodwa uNkabinde wabaphendula ukuthi zonke lezi zinto enizibalayo akukhona kukhanya lokho, kodwa ubumnyama bodwa lobo enikubalayo. Wathi nawo amasonto enu lawo abumnyama, nazo izikole zenu lezi ziholela esihogweni, nezibhedlela zenu ezobumnyama. Wathi manje ukukhanya kuyeza kuzochitha zonke lezi zinto zenu. Wathi uNkabinde kuza umuntu ofana nathi, kodwa ingaphakathi lakhe unguNkulunkulu, uvela ezulwini. Uyofika athi abantu abakhumule la mabhulukwe enifike nawo lana bebuyele emabheshwini, nabafazi babuyele kwizidwaba zabo. Nina belungu nasiphambanisa noNkulunkulu wethu, nathi asigqoke imvunulo yenu, kusho uNkabinde. Wathi uma uNkulunkulu ethumela izithunywa zakhe ezisuka ezulwini azikwazi ukusibona ngoba sesafaka imvunulo yenu, zize zibuyele emumva zingasitholanga, zingakwenzanga nalokhu ebezithunywe khona uNkulunkulu. Waqhubeka uNkabinde wachazela bona abelungu nawo amaduku esandlano abangamaphoyisa aseNatali ngazo izibonakaliso zakhe. Washo nokuthi ubone ilanga liphuma entshonalanga likhanya kancane, lahamba libheke empumalanga, lafike lakhanya kakhulu. Konke obekuhlupha abantu bakwaZulu kwase kuyashabalala. Wathi ubone namadimoni ekhala eswele indawo yokucasha, wabona namasela ekhala nawo eswele indawo yokucasha. Wathi ubone nonondindwa nabo bekhala ukuthi sesizofeba kanjani ngoba indawo yokucasha kasinayo. Wathi ubone yonke inhlobo yezono ibaleka uma sekufika leli langa selikhanyisa kakhulu. Wathi ubone nabafazi abazinyumba nabo sebethola abantwana, nabantu abazishosha sebevukile, nabantu abampofu ababedlelwe imfuyo yiwo amaNgisi seyibuyile imfuyo yabo. Abantu sebenezimbuzi nezinkomo sebebuyele nasemasimini sebelima. Bacaswa kakhulu abelungu uma bezwa lezi zinto ezilokhu zishiwo uNkabinde. Ukhuluma nje lezi zinto bamtitinye kanzima uvuza igazi. Wathi eqeda ukuchaza lezi zindaba baqhubeka bamtitinya kanzima base bemthatha bayomjujela phakathi ejele. Ikhona-ke lokho okwadine kakhulu amaNgisi. Phela amaNgisi lawa ayazi kahle ukuthi abantu abamnyama babe noNkulunkulu. Ayisethuke kakhulu ngoba ayisebona ukuthi lowo msebenzi wabo onzima kangaka uzofa. Ayikholwa lokhu kwakushiwo uNkabinde, kodwa abantu abamnyama babethi uhlanya lolu. Lento ekhulunywa uNkabinde angeke ize yenzeke, ngoba phela abamnyama basebethathwe yilo phela uthando lwayo inkolo yayifike nabo abelungu, sebekholelwa kakhulu kubalungu. Ingakho bathatha isinqumo sokuthi begijime beyombika kubo laba abakhulu ukuthi nangu umuntu ofuna ukuvukela umbuso wenu kanye nenkolo yenu. Wahlala kabuhlungu kanjalo uNkabinde ejele etitinywa kanzima, amaphoyisa angenayo elokhu eshintshana ngaye. Kuthiwa akakhulume aphinde wona lamagama, wayengasabi ukuphindaphinda lamagama ayekade elokhu ewasho. Ilapho ababona khona belungu ukuthi lo muntu ukhuluma iqiniso impela, sisengozini, siwumbuso wamaNgisi. Kodwa lo muntu sizomenze njani ngoba usabalalisa lezi zindaba? Liyagoqa lapha ekumbhedlela mzukulu amafutha omkofu 20 minutes phakathi.